Nkosi yenkantolo, mina konke lokhu abathi ngikwenzile angikwenzanga mina, angikwenzanga Nkosi yenkantolo, ngiyafunga ngiyagomela angikwenzanga. Lana ngibhiqa ngobede inyama ngayidla, angikwenzanga Nkosi yenkantolo. Khona kwempela ngingambulala kanjani umama wangizala engafundla kwesakhe isibeletho owasiko isikelwa mina emtholampilo, ngingambulala kanjani? Noma bekuthiwa besingazwani kangakanani nomama, noma ngabe kuthiwa besigejana kangakanani mina naye, kodwa umcabango wokumbulala bekuyinto yokugcina kumina Nkosi yenkantolo. Ngiyafunga ngikwenzanga bathi ngikwenzile. Ngingumfanyana nje osemncane ongakwazi nokuzilwela, ngangizibuyela nje enkundleni ukuyodlala ibhola nabanye abafana. Umbone ngawubona mangingena endlini yakwagogo, umama wami ongangizala ngamficelele ebheke phezulu edindilizile kwenkomo yomsebenzi ehlizwa yivi. Okwami kwaba ukuthatha isitwetwe salihleli ngasemnyango abanokusula ngasemanzi endlini yakwagogo uma ngabe ichithekile, ngasibeka enxebeni ukuze wami umama aphefumule ngendlela efanele. Kodwa uma kuyiphutha ukuzama ukusiza wami umama ongizalayo, yebo isikhala beseceleni, isikhala esimulela beseceleni kwami, kodwa konke lokho akuchazi ukuthi ngimulele. Ukuthi isithebe bengisiphatha kodwa kusho lokho ukuthi inyama ngiyidlile, angimbulalanga wami umama. Kanti sekufanele ngize ngithini? Ngiyafunga ngiyagomela, ngimbulalanga wami umama, angimbulalanga, angimbulalanga.